Ubuya phansi kuzolunga kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shap kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu kunakho konke ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, Orlando Pirates osukwini lwayizolo bekumhla ka-26 Orlando Pirates ke i-announce i-new signing okuyi-striker from Phesheya eNorway, umkhaya ka-Erling Haaland odlalela i-Man City. Ngicabanga ukuthi ke siyamazi uHaaland ukuthi insizwa ewavalelayo amagoli. So lo mdlali igama lakhe uSebastian Pedersen. Lo mdlali ke bafethu ngiwabhekile ama-stats akhe, umdlali washaya amagoli, uyakwazi ukuba ne-finishing, uyakwazi ukuthi ayipositione kahle ekuthenini ke akwazi ukuthi enze umsebenzi wakhe wokuba i-striker, ukuba umshayi wamagoli. So ngokwama-stats lo mdlali ukwazile ukuthi ashaye amagoli awu-51 nama-assist awu-8 both kuma-clubs akade awadlalela okuyi-Moss FK kanjalo ke neSogndal Football Club ukwazile ukuthi ashaye amagoli awu-51 nama-assist awu-8 emidlalweni ewu-117 combined kulama clubs lawa akade ewadlalela before. Njengamanje i-Orlando Pirates imsayina nje imthenga kuyiphi club? Kwi-Sogndal Football yakhona eNorway. So bafethu, ngicabanga ukuthi ke umdlali omuhle kakhulu i-Orlando Pirates izokwazi ukuthi benefit ngalo mdlali. So bafethu, kule video yamanje ngizokhombisa nje ama-goals awu-10 mina engiwathatha njengokuthi ama-best goals ka-Sebastian Pedersen osayinwe i-Orlando Pirates from iSogndal yakhona eNorway. So bafethu, ngizowadlala nje la ama-goals kwi-laptop yami, ngizokudlalela wona just ukuthi nawe ubuke bese uyakhomenta usho ukuthi ubona kanjani. Ngizowadlala la magoli lawa. Yeah, right. Ngizowadlala nje bafethu la magoli just ukuthi sibuke ukuthi umjida uyingozi kangakanani. Nathi singamabhakabhaka sinoHaaland wethu njengamanje. We got our own Erling Haaland, number 1 goal. Asibone ke la. Uyayizwa lonto. Lo mjida lo uyakhombisa ukuthi uyakwazi ukubona imbobo la engakhona. Lela goli nje alishaya manje lithi alifane nelika Erling Haaland. Mawuzowabuka amagoli kaHaaland ashawa kanje ayavathelwa njengoba sibona igoli lakhe ke uSebastian Pedersen number 2. Igoli lesibili ke leli nalo ke engilithatha njengokuthi i-best goal. Ake sibone ke lapha ya. Umjida nje unswempu, uyayizwa lonto, nangekhanda uyakwazi ukuthi alishaye. Goal number 3. Sibone umjida okwazi ukuthi ayipositione lo. Uyayizwa lonto. Bafana bakithi asazolimala ama-clubs kwi-Betway Premiership. Ake sibone la. Uyayizwa lonto. Umjida nje lo okwazi ukuthi ayibeke kwi-position yokuthi ucutha ngalendlela ukuthi uzokwazi ukuthi ashaye igoli, okuyinto ke esifunayo. Sometimes asidingi striker ukuthi sibe mnandi ebholeni okanye sidribule, kodwa nje into esifunayo ukuthi ukwazi ukubona imbobo ukore igoli. Uyayizwa lonto. A nice goal number 7. Ake sibo Pedersen nakya. Uyayizwa lonto. Goal number 8. Amagoli lawa engiwathatha njengokuthi ama-best goals ka-Pedersen, Sebastian Pedersen. Uyayizwa lonto. Ngekhanda, both unyawo nekhanda izinto lezo okumele zikwazi ukuthi i-striker siyisebenzise zonke, nangesifuba, nangedolo, nangezinqa, nangobuso. Mawu-striker nje kumele lezo zinto isebenze zonke. Into esiyifunayo igoli. Goal number 10. Maningi bafethu amagoli njengoba ngishilo ukuthi awu-50 awu-51 maningi kakhulu. Njengamanje ngizokuvezela
goals awu-10, igoli lesi-10 leli esilibonayo njengamanje. Awucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uyibona kanjani le new signing ye-Orlando Pirates. Uma uthi ufuna ukubona amanye amagoli shona la ku-YouTube uzowabona amagoli esewonke ashawe yilo mdlali, kanjalo futhi nama-assist uzokhona ukuthi uwabone ku-YouTube, ubone ukuthi uyingozi kangakanani lo mdlali. Uma uthi usupporta any club kwi-Betway Premiership kumele ukulindele ukuthi induku isazosho ishilo. Okay-ke bafethu, before ivideo siyivale ake ngithathe leli thuba nje ngibonge ukuthi uyibukile ivideo yaze yaphela, wayilike, wasubscribe, wacikiza i-notification bell. Ake ngivale bafethu ngezinto engiyisebenzisile ukuthi ivideo ibe yimpumelelo. Bafethu ngiqale ngasebenzisa i-laptop okuyiyona la engiseke khona ivideo ebengikhombisa yona ivideo yama-goals ka-Sebastian Pedersen. Then kwi-laptop ngasebenzisa i-software noma i-application ebizwa ngokuthi i-Bandcam ukuthi-ke ngirekhode into ebidlala escreenini. Then ngase ngisebenzisa-ke ifoni yami okuyi-Honor X7C ukuthi ngiyishuthe njengoba ungibona. Then i-light engiyisebenzisayo i-ring light, abanye-ke bayayazi isetshenziswa kakhulu-ke abantu abangama-TikTokers. Then-ke nestand sayo i-ring light. Ngase-ke ngisebenzisa-ke i-green screen lendwangu le eklaza uyibona ngemuva okuyiyona engivumelayo ukuthi mangiyisusa then bese ubona isithombe lesi okade usibona isithombe la kuvela khona i-Orlando Amstel Arena Stadium. Then-ke bafethu ngase ngisebenzisa-ke le mic le engiyifakela njengamanje ukuthi-ke i-sound engiyithumelayo kube ukuthi-ke ifika ingconywana. Nakuba-ke kukhona-ke amaqhude akhalayo kwi-background njengoba-ke ivideo ngiyenza ngesikhathi sasekuseni la iy'nkukhu isuke zimemezana khona, so this is why uzwa amaqhude ekhala ngemuva. So bafethu ngibonge ukuthi ngibukile, make sure ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe ku-channel, uciphisa i-notification bell. Ngixolele bafethu ngamaqhude akhala kwi-background, ngeke ngikwazi ukuwa-controla indlela nje ukuthi unga-control ukuthi nje siwabume siwahle bafethu. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye.